uNkulunkulu akulonde uphile uphuze uphumele Pastor uNelobu yachaza amaphupho. Inamba yami ngiyisenze ngoba uyimember ye-channel kuphela kusongo 9 kuseni ka 5 ntambama awungu-WhatsApp from Monday to Friday kuphela challenge lo sawubona mfundisi ngicela ukubuza kuchaza nophupha unikwa amaqanda ngumuntu omaziyo egcekeni emakhaya. Nakube ngawachaza ukuthi amaqanda amahle aphilayo, but let's assume ukuthi amaqanda amahle aphilayo akusabolile akusafile awenkukhu futhi yabo ngoba bengewona nkukhu bezochaza ukuthi awenyoni awenyoka njalo njalo. So lapho bamnikeza amaqanda enkukhu onikwa omunye umuntu. So one ngokujwayelekile uma uphupha amaqanda kuwuphawu oluhluma uwanikwa, lolu lungasho ulindela inhlanhla nokuphumelela kwezifiso zakho noma nokufezeka kwefiso zakho yebo. 2 kuyenzeka uma uphupha amaqanda kuba uphawu oluhluma uwanikwa olungabe livezela ukuthi kungenzeka uzothola ingcebo nemali okanye umhlomulo omuhle futhi omkhulu. Omunye kuyenzeka lapho nikezwe amaqanda kanti kunemali azoyithola ndawana thize noma kunengcebo ezokuthula azoyithola ndawana thize, kunomhlomulo omuhle ama-benefits asuke azowathola yabo noma uzothola ifa. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha amaqanda kuwuphawu oluhluma uwanikwa olungabe lukhombela ukuthi kungenzeka uyakhonyisa ukuthi wena unenzalo eningi futhi uzokhulelwa okukanye uzokhulelisa umuntu uma ungowesilisa yabona. Number 4 kwabanye uma uphupha amaqanda kuwuphawu oluhluma uwanikwa umuntu olungasho ukuthi kungenzeka izinto zakho ekade zithwethuliwe noma zibanjwe abanye abantu ziyabuya manje kuwe ngoba kungenzeka lo muntu okubisela la maqanda ungomunye wabantu abebegolde inhlanhla, abantu abebethobela inhlanhla yakho. Njengamanje usubona ekunikeza amaqanda seyakhoba lento kubuya ini lobunhlanhla, kubuya lento isibusiso, kubuya lento eyingcebo nenhlanhla ekade ihleli komunye umuntu, ekade ihleli lomunye umuntu. Wayesengasho nje iphupho leli lingafika ngoba umuntu wena njengamanje okhulekayo okhulela ukuthi kubuye zonke izinto ezanjojwa isitha esathwethula noma kunamakhambi esintu ongaba imithi noma iwasho owasebenzisayo ukubuyisa inhlanhla, ukubuyisa yonke into yantshontsho isitha, ukubuyisa into ethwethula. So bawuphupha leli phupho selikhomba ukuthi le mithi oyisebenzisayo iyakusebenzela ngoba isiyabuya manje inhlanhla nesibusiso ekade sigodlwa abathakathi noma abantu abayizimbangi zakho. Siyabonga.